Yeah, and then bazalwane. Mangibheka isikhathi sami. Hey siyangiphunyuka. Yangibalekela. And ungifake la ngithembile. All right. Amen. Siya ku item number 10. Number 10 item. Ngenxa yesikhathi. Bazohlabelela. Uma beceda laba seKatlego. Local church high Kahubina. Mabasuka uMrs Makube. Habatoha mo Memakube. Uyasala yena. Wasala yena. And then sicele nomfundisi ukuthi umama kube makasuka. Hore rekopele muruti hore haba makube atoha. Umfundisi uJ Mahlangu. Muruti J Mahlangu. Naye alandele. Atse karulo yoli. uNkulunkulu asize bazalwane. Siyabonga. Amen.